Sanibonani ke nonke emsakazweni bandla. Siyajabula ukuthi ke sibe nesikhathi sokukhuluma nani ikakhulukazi ngoba isimo sezwe lakithi simi kanzima ngendlela uma ubuka indlela okwenzeka ngayo kuleli zwe lakithi. Siyakhumbula ukuthi okhethweni oludlule umkhonto wesizwe wahamba phambili warojwa kubona wonke umuntu emhlabeni. Kwake kwamisa ukubala kwaphela amahora amabili kungazi ukuthi kwenzekani, ayikaze yenzeke noma yiphi. Safaka icala ngemva kwalokho abanikazi babantu okufanele bajeje amaqala benze konke bayacasha nje kuze kube manje. Sesiya manje okhethweni lwesibili, kodwa into esasikhale ngazo kulolu lokuqala namanje ayikenziwa lutho. Iyakutshena ke leyo nto ukuthi kulelizwe izinto zenziwa ngendlela engenabo ubuqiniso, nendlela yokwenzelela, nendlela yokuthatha izinto ezenziwe ngabanye abantu zisiwe kwabanye abantu. Akekho thi naku sesifika kolunye ukhetho kwenze njani kulolu ludlule lapho khona sathi izinto azenzekanga kahle. Uma sihleli ke sicabanga ukuthi bazi kahle ukuthi uma kuyiwe enkantolo ngeke bayiwine. Ivunyelwane leyo nto yini lento kanti esihlale sikhuluma sithi kukhona into okuthiwa intando yeningi. Abantu abaningi uma bewinile ibona ukuba ibona abaye baphathe. Buphi ubuqiniso lapho nokuthembeka eningathi ningakuletha kithina njengabantu? Akukho. Anikaze niwubuze lo mbuzo. Ngihlale ngibuza yonke inhlobo yombuzo le ebuzwayo eSouth Africa, kodwa lo anikaze niwubuze. Why ningawubuzi? Yinkinga ke lezi sibhekene nazo noma siyokhethweni sibe sazi ukuthi kukhona abantu abaphethe ocelemba bagenqa izinto bayishonisele nale kuze kungenzeki intando yeningi le enithi yona intando yeningi. Uminingi liliningi niyakwazi ukuliphazamisa kube ngathi akulona. Inkinga ke sibhekene nayo le thina ke njengabantu abalwele inkululeko esayilwela namanje. Saze sakha inhlangano entsha umkhonto wesizwe party othandwa yibo bonke abantu eSouth Africa, kodwa kukhona abantu abafisa sengathi akunjalo. Kodwa iqiniso nje liphelele. Liphi iqiniso lelokuthiwa yonke into yenziwa kahle, abantu baphucukile, abantu banamaqiniso, kodwa abengekho amaqiniso ezintweni eziphathwayo. Inkinga ke sibhekene nayo le okufanele ukuthi sibhekane nawo futhi ngqo. Ingakho nje uma sikhuluma sithi hayi uma sesithathile imithetho soyenza iqonde ngqo futhi ngeke kube khona ukurojwa kwabantu njengoba kurojwa nje. Inkinga ke sibhekene nayo ngithe ngaphambi kokuba ngisho kuningi angingakhohlwa ukunikhumbuza ukuthi sawina ukhetho thina somkhonto wesizwe party, saphucwa ayilabo abaphethe izinto namhlanje icala likathetho. Ngitha ngiqale lapho ebese ke ngiyasho ngithi umkhonto wesizwe party i-organization entsha kodwa eneningi elidlula bonke abantu base-South Africa namhlanje, ngoba sikhuluma iqiniso kubantu base-South Africa ukuthi izwe aliphathwe ngendlela efanele, hayi ukuthi liphathwe ngendlela ezicashile nendlela ezenziwa abantu ngoba benzokwabo nje. Siphakathi ke manje komkhankaso wokuthi inhlangano yethu lesayenza eneminyaka emibili kuphela ikhona sasithatha izwe, kodwa manje sifike lapho khona esilungisa
i-organization yethu ukuthi ibe yilento okufanele ukuthi ibe yiyo. Siqinisa inhlangano yethu ke manje ingahambi ngalendlela ebikade ihamba ngayo noma sibaningi kakhulu kodwa uthola ukuthi asikaze sihlale phansi sithi le nhlangano yethu kufanele ukuthi ibe njani ukuze iphumelele. Siqokile-ke njengabaholi ukuthi esikhundleni sokuba siyaleze nje ukuthi akwenziwe njani, sizohamba ey'fundeni zethu lezi njengoba ziwu-9 nje. Sihamba singena siphuma sakha le nhlangano yethu ngoba sifuna ukuyakha ibe inhlangano eqotho. Besikhuphukile-ke siye enhla lapho sike saya khona ngaphambili. Kwaba khona ukuthi abantu abayizwanga kahle lento ukuthi yenzeke kanjani ebesiyenza. Uma sisuka khona sithi siya ngaseThekwini ngoba abantu babengazi ukuthi senzani, kwasuka iphithiphithi abantu becabanga ukuthi sesiye enkonfeni osenzani. Sathi-ke masizwa lokho ngase ngiyawuhoxisa ukuthi siqale ukuqinisa umbutho lapha. Ngathola nokuthi nalokho ebesikwenze lapho siqale khona abantu babe nezikhalo lapha nalapha ya. Besilaphana-ke kulisonto edlule lapho khona ebesiyolungisa lokhu siqinise senze ukuthi wonke umuntu ayizwisisise kahle ukuthi senzani njengomkhonto wesizwe. Kuphela abantu abandiza nje benza umathanda bakhuluma into abayithandayo noma imaphi. Kube khona inhlonipho, kube khona ubuqiniso, kube khona nokuthembana. Sithe kuma sifika enhlanezwe sithi sibuye isibili ukuzolungisa ukuze kuphele indaba yokuthi kuba khona izinto eziphuma eceleni. Sahlangana khona ilanga lonke ngalowo mgqibelo. Sakhuluma kwaze kwasebusuku. Sifuna wonke umuntu ezwe ukuthi sithini senzani. Ngoba sidlali. Akekho esingamnikanga ithuba lokuthi akhulume. Sayixoxa indaba. Bayizwa kahle ukuthi sifuna ukwenzani, ukuthi sakha i-organization okufanele okokuqala ibe nabantu abaziyo ukuthi sifuna ukuthatha izwe lethu. Hayi ukuthi sifuna ukuba nenhlangano noma sashiye inhlangano noma kunjani ngoba senza nje, no. Sakha inhlangano ezophatha iSouth Africa, iSouth Africa ishintshe kulento eyiyona. Kumanjena nje abantu abafe South Africa nsuku zonke ababala buningi. Amaphoyisa akhona, yonke into ikhona, kodwa isimo senhlupheko yabantu siyaqhubeka asibuyele emuva. Abantu abangasebenzi bekhona kodwa la abahluphekayo baningi, inamba yabiyanda kunoma incipho. Sifuna iSouth Africa enokuthula, sifuna iSouth Africa ezwana nokuthi sonke siphile ngokufanayo. Ungabi khona abaphila kangcono abanye bebe bengenalutho nhlobo. Sesakusho lokho kwaze kwasekugcineni. Uma sizokwenza ke kuqonde ngqo, kufanele siqale kule yethu i-organization siyenze ibe nalenhlonipho efunekayo. Ukuze kube khona lokho, kufanele ukuthi abantu abazonikezwa amathuba ukuthi bahole leli qembu lethu kube yinto leyo esiyenza ngoba sithi sifuna umuntu ophilayo. Nomuntu esizombeka ukuthi akaphatha abanye abantu angabaphathi ngoba umngane kabani. Kodwa kwenze lokho ngoba umuntu onesihe nesifiso sokuthi abantu abamnyama baphume enhluphekweni. Sisho njalo thina siwumkhonto wesizwe.
njengoba besilaphayana ke besikhetha abantu abakhonjwe, abantu abakhelele zandawo, nababaziyo nababathembayo. Thina singafiki siyithathele sithi sithatha ubani ngoba simazi noma ngoba sifisa kube ubani. No, kube intando yabantu bendawo nokuthemba kwabo ukuthi laba abaphetheyo bathembekile. Sikwenzela lokhu ukuthi uma ephuzukile endleleni wenza izinto ezimbi, kungabi nzima kumkhipha sifake omunye ozokhonjwa abantu. Phela uma sithi silwela abantu, asikwenzi lokho ngoba sithi mhlawumbe kusasa siyothanda ubani singathanda ubani. Sisebenzile ke lapha yaze yacaca kuwo wonke umuntu obekhona ukuthi labo abakhethiwe ukuthi babe ngabaholi besifundazwe bayathenjwa isizwe sonke. Ebese kuba khona abalandelayo njalo. Asifunanga ukuthi kube khona abantu abayikhethayo nabantu abathi hayi mina ngifuna ukuba yilokho. Kufanele ukuthi kube abantu abathi siyabathemba lapho, bayizithenjwa, bazoliphatha kahle izwe lobabamkhulu. Ibe isiphumelelo esikhulu kabi lenkulumo. Kuthe ngesonto sesibabeka, akekho noyedwa ke wakhalaza. Sonke sibe nenjabulo, nabo banenjabulo. Sesiyazi ke manje ukuthi senzani. Siyazi manje ukuthi abantu bendawo yibona okufanele ukuthi bakhulume, basho ukuthi bafunani kwenzekani. Sinciphisa manje ukuthi abaholi kube yibona abagcwale lonke izwe bekhuluma. Kufanele bathole imbiko, ama-reports from abantu abasebenza lapha. Sakha i-organization yabantu, hayi yabaholi. Abaholi abahola abantu. Abantu akube yibona bathi nakho esikufunayo. Akube yibona sibenza ukuthi babe likhali, bazi ukuthi izinto zenziwa kanjani. eLimpopo sishiye kumnandi, wonke umuntu enamile azi ukuthi kwenzekani, zingekho izinto ezifihlakele. Kukhona abantu okuyibona abaziyo ababekwe, abakhethwe abantu basebebekwa i-leadership ukuthi nampa abantu. Akekho ze ngokutshontsha noze ngoba ethengiwe njalo njalo. Bakhethwe ngokwaziwa kwabo ukuthi bazoliphatha izwe, bazokwenza yonke into ngendlela efanele. Sizokwenza ke lokhu kuzo zonke ifundazwe njengoba ngike ngasho ngaphambili. Ngoba sakha umbutho wabantu, hayi umbutho wethu njengeziqo. Umbutho wabantu okuyibona okufanele ukuthi bazi ukuthi yizwe labo leli. Sisuke phezulu soze sifike emabranchini phansi. Nama-branch sizowenza ahlonipheke. Ngoba sizowakha ebese sifaka usihlalo bama-branch okuyibona abazobe behola lawo ma-branch ngokwethenjwa abantu ababaziyo abahlala nabo ndawonye. Nonobhala babo nabanye njalo njalo. Sakha umbutho ngempela. Into eyenza ukuthi senze lokhu ukuthi njengoba sinombutho wesizwe lo esinawo manje, kwangena abantu abaningi kufanele ngoba zasifuna ukhetho, zasifuna ukuwina ngempela. Sasifaka noma unjani umuntu. Sasingeke senze ngenye indlela. Kodwa iqiniso ukuthi uma sesizinzisa ukwakha inhlangano, akufani ukuthi sigijime nje. Ngiyazi ukuthi abantu bethu abaningi kunamagama, ngisho amagama abawenzayo amanye ongazi ukuthi kazaqhamuka kanjani. Uma ungakhuluma ngesiZulu, ababhinqayo mabekhuluma noma basho izinto othi nomuntu uyazilalela ubone ukuthi yololo kazi yozala nkomuni la. Ake sithi nje into ebiyenzeka lapha kulombutho wethu okufanele ukuthi singayenzi. Abantu bajika yonke indalo, bakhuluma yonke inhlobo yento la
and ngibatshenile abaholi nabalandeli ukuthi ayenziwe into enjalo. Ngeke ukuthi uma wakha inhlangano yakho wena ubusufuna ukuhamba uyikhuluma ngayo yonke indawo le. Yonke into le bubu ungazwala ukuthi kuthiweni. Ufuneka inhlonipho nokuzithanda ngoba lokho kuzoholela ekutheni isizwe sisihloniphe sisithande. Kodwa uma sithola ukuthi sihambe sikhuluma yonke indawo le, ngiyinqandile leyo nto, ngiyayinqanda namanje ukuthi akuphele ukuthi uma uzwa indaba ngomcomrade noma ngosibanibani ubusucabanga ukuthi yona ndawo ufanele uhambe ukhuluma ngayo ke lemhlabeni. Awekho amaphathi akhuluma izimfihlo kunombani. Onke amaphathi anezimfihlo zawo. Yingakho uma sasakhe ngalendlela esakhe ngayo silindele ukuthi lowo ozobe ephethe akahlonishwe, uma enze okubi akukhulunywe naye ngendlela yenhlonipho. Sengize nganqanda izinto eziningi, even ukuqamba kwethu ngoba besiqala indlela esiqambe ngayo inhlangano yethu ibivumela ukuthi wonke umuntu asho into ayithandayo. Siyakuqeda ke lokho manje. Abantu bazohlonipha, umuntu webranch akhulume ebranchini inkinga zakhe kanye nebranch. Sizothumela abantu abaqeqeshiwe kwezombusazwe bazosiza abantu abalapha abokuthi kwenziwa kanjani. Sizokwenza into eziningi kade zingenzeki ngoba sakha umbutho okufanele ukuthi wakhe isizwe sabantu abantsundu osolokhu bacindezelwa iminyaka ngeminyaka. Isikhathi sifikile manje ukuthi siphathele, singaphathelwa omunye umuntu. Ukwenze njalo ukuqinisa inhlangano yethu. Umuntu akabekwe, uma engasebenzi kahle asuswe. Kungabi khona into okuthiwa ubhululu, kungena abantu ngoba bezana bethandana whatever. Sakha izwe, uma sakhizwa singadlala, asingakhohlisani futhi. Asingazenzi futhi ukuthi ngihlakaniphe ukwedlula abanye. Asenze lento efunekayo. Isicelo lesi engisenzayo njengoba besise enhla le lapho khona esiphume wonke umuntu ejabule, sifuna zonke ke igodi kube njalo. Sizohamba ngamathupha thina sikhulumele singathumeli. Abantu ababe nesithunzi sokuthi bazikhethele laba bantu abala. Uma behlupha bazi ukuthi yibo abantu abathi uhlulekile. Ngoba sakhizwe ayipheli into yokuthi abantu bathanda ukukhuluma indaba eziningi. Asikhuluma ukuthi siyakha kanjani iSouth Africa entsha na, lapho khona kuzokuphela ukubulawa kwabantu, lapho khona amakhosi azokwenza ukuthi athume uhulumeni, angabe uhulumeni othuma izizwe, ukuze sisebenze sibe yilento esiyona. Yilokho ke besikuyele enhlanezwe siyokhuluma sithi sakha siqinisa thina manje iorganization yethu. Sifuna ithenjwa, sifuna abantu abakhuthele abazokwenza ukuthi kulolu khetho oluzayo silithathe ngamalengiso ukuze sizakhela izwe lethu, kube izwe lethu, siqede inhlupheko, siqede ukubulalana kwabantu, siqede amanga, siqede abantu abantshontshayo, siqede konke nje. Kulapho siyakhona. Lithi ke lapho ngithena kake ngikhulume lokhu nikuzwe kahle abangale nabangala. Isifiso sami sokuthi indle emnyama ayikihlangane, ihlangane ibe umbimbi yakhe izwe elimnyama, wonke umuntu angahlupheki. Kungabusa abantu abathile abanye bengabusi, kungabi khona igwile ezeqale kube kukhona abalala bengadlila ababulawa indlala. Iqiniso nje lelo elisimsulwa
okulona esibhekene nalo.